Leli robot lisebenza ngobuchwepheshe besimanje i-Artificial Intelligence noma AI elibizwa nge-Aqua Crusader lihluza oplastiki abasemanzini asemfuleni, emadamini kanye nasolwandle. Irobot eliqoqa oplastiki abancane abancane kuno-5 mm ngosize. So labo plastic laba bajwayele ukuthi bangene batholakala emoyeni, batholakale nasemanzini swaphuzayo, baphinde futhi batholakale nasenhlabathini. Bese inkinga yabo ukuthi mabetholakala emanzini thina abantu kanye nezilwane siyabagwinya sibaphuze, lo okudala inkinga ezenhliziyo kanye neinkinga ezidala umdlavuza. Lamabhungu enza ibanga lika grade 11 athi asungule leli robot ngoba ebona inselele yokwentuleka kwamanzi ahlanzekile kuleli zwe. Sathola ukuthi kahle amanzi akhona ke ukuthi manje angcolile njengokuthi nje la emva kwesikole sinomfulo omncane manje uma ubhekisisa unodoti futhi ikakhulukazi khona oplastic sabona ukuthi kumele sixazulule kule nkinga. Abazali babo bathi leli thuba lisho lukhulu kubona. Bekuyinto besingayilindele. Ngabuka nje imisebenzi kaNkulunkulu ngangabheka yena ngabuka ukuthi indlela esibheka ngayo ayifani nendlela uNkulunkulu enza ngayo. So nje ngiyambongela kakhulu nanokuthi ke iphupho lakhe ngiyabona ukuthi lizofezeka. Hayibo yabo ngizoke ngiphumbule masibambile abantwana ngizophumula ngizoke ngilale. Hey umuntu usebenzile lana. Kodwa ke shame support abantu abadinga ukusupportwa vele asikhalile ukusupporta ukubasupport because nabo they are very hard working. Othisha nabo abawuvali umlomo ngalezi nsizwa. Mostly it's gonna make all the other learners also see that there's more to science than what we do in class, than the calculations that we do. It's gonna make them see that science can actually be implemented and be brought to life. Elihle Msomi kanye noSinazo Nzama kulindeleke ukuthi belifulathele elakuleli ngesonto elizayo njengoba umncintiswano ozoqala mhla zingama-24 kuNcwaba eSweden.